Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu nezingane zesithembu. We guys, ngiyakhumbula sibone ipromo yakuthanda nesithembu sathi le promo iveza ukuthi lona izingane zesithembu season 3. Kuba ngitsheleni kwipromo kunomayeni nomacele elo. Sayibona impi kwezingane zesithembu season 2. Manje kuza iphathi kababa uMseleku angithi ayakafiki. So ubaba uMseleku yena uyagula. Umacele mayekhuluma namakhosikazi uthi phela zikhona ezinye izinto ubaba uMseleku afuna ukuzenza. U-wife number 5 abe khona. Njengamanje la siphuma khona umayeni ebuza ukuthi uselotsholiwe yini ayakaveli leyo nto. And into esibonile umacele ephula imithetho yakhe because umacele uthe yena olethwa kuyena uselotsholiwe but lona ufike ngakalotsholwa because asakayiboni i-episode eveza ukuthi ulotsholiwe already. Ngiyaphi-ke ukuthi bakopela izingane zesithembu. Ubaba uMseleku ukhuluma ngephathi yakhe ezayo and ile phathi yakhe ezayo unumber 5 kufanele ukuthi ebekhona kodwa sakafiki la kulotsholwa khona unumber 5. Wenzeni-ke uSibindi ku season 2 of izingane zesithembu? Ufike ne-girlfriend entsha ephathini yalwandle. Season 1 futhi kwakade kunjalo wafika wathini? Wathi abafazi bami abantu bami. So manje kulesiphithiphithi sesithembu ebukeka ngathi basenza sanganekwane. uMseleku manje i-role model yakhe sekuwuSibindi because uSibindi besihleli sibuza ukuthi why isizini nesizini ezomosha iphathi yabhuti wakhe efike ney'ntombi. Ubaba uMseleku ufisa ukuthi uMakhwela abe khona kwiphathi yakhe and umacele useyayikhuluma naye lento idlulisa kumakhosikazi kodwa uMakhwela akakalotsholwa. Akakabi u-official wife number 5 because kube iy'nkomo ey'mbili noma ey'ntathu sebeyihambisile. Ngabe sizwile uMseleku etshela umacele indaba enjalo kodwa ulethe eduzane uMakhwela because uzoba u-wife number 5. Njengoba uSibindi sasimbona ehamba nomacele ku-season 2 of izingane zesithembu ethi lona-ke uyena uzoba umamkhulu wami kwase kwacima kanjani. We guys, niyabona ukuthi sebejahe kakhulu imali okunokufundisa ngale TV show yabo nokubeka into eyi-reality nento ekhona nokubhekana-ke nje nama-challenges ababhekana nawo ngqo. Yazi ngibalelani, kukhona udade ongibalele la kade sikhuluma nge-support yabantu kubantwana sikhuluma nge-father figure. Wabala ukuthi uMseleku wakwahamba noMangwabe beye esibhedlela. Ngiyayazi leyo episode laba bethukile khona kodwa ubaba uMseleku lesikhuluma ngayo ney'ngane eziwu-10 and lezi ngane eziwu-10 ziney'dingo ezahlukahlukene zonke. Unamakhosikazi awu-4. Sengisholo ukuthi ukubhalansa eqinisweni ukwenza right kulabantwana abawu-10 ngokwey'dingo zabo nangendlela ukubafica ey'dingeni zabo as ubaba bawu-10 amakhosikazi ngokwey'dingo zabo engasenzeli into yokuthi ngoba usazi ukuthi sama-viewers sibambe ukuthi isithembu sine-competition and sibambe ukuthi mhlampe i-fave yethu ekufanele ukuthi yenzelwe kahle. Mhlampe ngithi asibhekile ukuthi masifunda kufanele kube umayeni owenzelwa kahle egameni lokuba unkosikazi kodwa egameni lokuba unkosikazi amakhosikazi wonke kufanele wenzele kahle ney'ngane kanjalo because ileyo nto eletha ukuthula ekhaya ngaphandle kokuphushwa ukuthi ngibanika imali engaka mandle ayikho into engayenzi. Yo ayiyadida lento i-leader engayazi iposition yayo kodwa lana akasikhulumi ngaleyo leadership. Sikhuluma ngokuthi nakho bephinda izingane zesithembu ngoba uMakhwela bazomletha ephathini and uMakhwela akakalotsholwa. Mina ngithi nibukisise mawufuna futhi ukuyiwa lento engiyishoyo hamba uye kwipromo yaku-season 8 mase kukuthi wabuka izingane zesithembu season 2 uzosheshe ukhumbule. Nayo lento yokuthi sizoncoma ubaba okwazi ukubukela amakhosikazi akhe phansi because ufuna ukulobola unkosikazi omusha omncane olingana ney'ngane zethu. I-questionable guys. Ningasibizi kule WhatsApp group siyabuka nje i-TV show. Ningasibizi kodwa asinawo umqondo njalo.
hhayi kabi. Ningasibizi kodwa. Siyasho phela izinto eniy'khomentayo, hhayi ngoba nakho sik-understand. Hhayi hlampe ukuthi i-TV show ikwenza kube cute. Kuyile nto okuyiyona nje ukuthi oh shame. Kuphinde futhi kuvele nala esethi khona mdala ubani, usho unkosikazi wakhe. Lapho uvula indawo yokuthi lo nkosikazi abhulishwe kwi-social media ngoba kuthiwa mdala. Bye.